Yeah, recording was sure. Saba. Kami minala di para-para. Zakurumjan. Awenzi sethi ngalo. Ungashona yila. Hey, ka sokonakela seMakoloane, nabi Makoloane. Sokonakela seMakoloane samafa. Nangu sisibazini yalila pha. Ubethe nje wedding. Into esedonqene ukuyane phezulu manje. Kunjalo. Ephansi nje. Wethu umoya wakho ngani? Ngoba lo press ubukela uhlamba. Isephansi yakho le. Slow down. Put down. Monna ke metoo ke dintho tsena kaofela monna. Aku pintunya para Leta nje wedding. Ayidabule ngijaza. Take on.
Let's go.